Nina bezulu edumeni ngahlombanga kwakhangela amankengane nazi indaba ze1KZN TV zifunde uphilano kaCebekhulu sanibonani. Nazi ihlokwana zethu kwizona ehamba phambili namuhla. Igcotshiwe inkosi yakwaButhelezi oPhongolo. Sekusanele ukufa isicishamlilo esalimala eMpophomeni. Kanti kudlwengulwe izingane ezine kwaNongoma. Sanemukelene nabakaMpombosho omnyama kwindaba zethu ze1KZN TV. Inkumbi ngeinkumbi zabantu ezahlukene ehambeleke eMbongombongweni oPhongolo enyakatho KwaZulu-Natal emcimbini wokugcotshwa kwenkosi uMzamo Buthelezi. Isilo uMisuzulu kaZwelithini besiyingxenye lenqophamlando umcimbi wokugcotshwa kwenkosi yakwaButhelezi. Izinkumbi zabantu bezihambela umcimbi wokugcotshwa kwenkosi yaseMbongombongweni oPhongolo inkosi uMzamo Buthelezi. Lo mcimbi ubuhanjelwe izikhulu esihulumeni kanjalo namakhosi kanye nomphakathi wonkana. Isilo uMisuzulu kaZwelithini nokuyisona esigcoba inkosi ngokusemthethweni seyinike isitifiketi. Isilo uMisuzulu situse kakhulu amagalelo enkosi akwaPhindangene eseyakhothama umntwana uMangosuthu Buthelezi. Mina besilo usuku lwanamhlanje ngithi ngoba ngimi lapha ufika uhlevane ngizwe sengathi ngihlengezela inyembezi. Ukuba ukho lo mndeni waButhelezi ngaba ngikho mina. Umntwana waPhindangene owaba nobuhlakani ukuba isihlalo sikaZulu singaqiniswa kanjani, weza nentombi yakwaNgwane uMantombi ozala mina umntwana wabaButhelezi undunankulu kaZulu owalanda umama ukuze ngibe khona. Isilo siphinde saveza ukuthi sizoqhubeka lapho kwagcina khona isilo esidala imbube, saphinde saveza ukuthi inkosi yesibili esigcubayo sisehlalweni. Isilo siphinde sagxeka kakhulu indaba yombango wobukhosi. Ngoba ngilapha nje ngizoqhubeza khona uMdlokombane ashiya engaqedile. Ingakho sonke namhlanje sihlangene lapha ngoba inkosi le esihlangene ngayo namhlanje wayivuma uMdlokombane ukuthi iyona nkosi lena yaseMbongombongweni nabesiko. Inkosi yaseMbongombongweni nebigcotshwa ichaze kabanzi ngohambo lwayo lwesihlalo njengoba ilinde iminyaka engama-20. Uhambo lwamsilo akulona nje uhambo lwamsiko, kodwa luyisithombe esicacileyo esichaza ngalokukhosi kwalapha eMbongombongweni lapha ekhaya. Okuhambo losizi, uhambo lwenyembezi, nohambo lomphefumulo wamsilo uqobo lwami. Kuzongandabazisi futhi nganethusi hlangalwezwe uma nqa ngilichaza lolusuku njengoluqhubelise imizwa emibili. Ingxenye yethu encane iyethaba, kodwa ingxenye enkulu yethu inomunyu nosizi. Undunankulu kaZulu uThula Sizwe Buthelezi utuse kakhulu uhulumeni wesifundazwe ngokuqinisekisa okanye ukubeka amakhosi eqhulwini. Fisahla ngalomhlabathi ukusibongela isilo ngokuba nondunankulu ofana njengomhlonishwa uNtuli, ngoba ungena kwakho Mphemba sesiyasibona isithunzi samakhosi sibuya sibekwa ezingeni elifanele. Kuningi silesikhulu obekungahambi kahle, kodwa lokho engenile uMphemba sesiyayibona indlela ecacile ukuthi amakhosi ikhani ebekwa endaweni ewafanele. Kanjalo nondunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThami Ntuli uzokalisa ukuthobeka ngomsebenzi wesilo waphinde watusa yokuhlangana
bengamaqembu ahlukene ezepolitiki ikakhulukazi IFP kanjalo neANC. Kusukela silesikhulu kwisilo esebuzile umdlokombana njoba kuze kushiwo naseyibongweni 2 nesibili Buthelezi ngokukhuthazela. Manje ke ngibuka ukuthi umntwana uye owamemezela isilo esesihlalweni bayena. Ngibuka ukuthi isilo namhlanje isona esizobeka ngokusemthethweni inkosi yalapha eMbongombongweni. Ngithi isilo siqhuba wona impela umsebenzi wethu njengesizwe sithobe kakhulu silesikhulu. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubikuthi abantu maphumulo eMbongombongweni. Senyukile isibalo seyicishamlilo edlule emhlabeni kulandela kumlilo wahlasela eMgungundlovu ngeledlule njengoba sesifinyelele kwisikhombisa. Kugcine kumenelo wesiliso besicishamlilo esiqashwe ehlathini lakwaSaphe esatsha salimala kabi ngesikhathi bezama ukubhula umlilo ehlathini laseMpophomeni ngaseMgungundlovu. Uvusi Dlamini walimala kabi wangenisa egunjini abagula kakhulu esibhedlela kwathoza kwaba bayisithupha abashonele endaweni yesigameko. Abomndeni baveza ukuthi ubezophila ngokukhubazeka uDlamini ukuba ke uyaphila. Ufuna izimpendulo umndeni wesicishamlilo sesikhombisa esigcine esishonile esibhedlela ngemuva kokungeniswa egumbini labantu abagula kakhulu. Lokho kufeze umalume kaMufi umvelelwa Meya. uMeya uthi besisimo isibi kumshana wakhe kulandela ukusha alimale kabi ngesikhathi bezama ukubhula umlilo wehlathi lakwaSaphi yena kanye nozakwabo abanye abayisithupha abagcina ngokushona endaweni yesigameko. Ngesimo ke wekade kusona ewayishile kakhulu noma mina ke ngingakwazanga ukufinyelela kuyena ngombona ngoba bengikude kodwa ngendlela ababechaze ngayo wayemuntu noma engasinda wayezaba umuntu osekhubazekile impilo yakhe yonke. So ikona ke ukusiphethe kabi kakhulu emndenini noma singazi ukuthi ke kuze kube finyelele kuleyo sigaba sokuthi bashe kanjalo kwakwenze njani kwenzekani kulomlilo abebewubhula. Esafisa ukuthi ke mhlawumbe makwenzeke khona owayebona noma owaziyo ukuthi kwenzekani siyathanda ukuthi ke siwumndeni wakaDlamini nabakaMeya sazi ukuthi ke kwenzekani kanjani. Imeya yomasipala wesifunda uMgungundlovu uMzizuma uhambele leli khaya wafika wakuveza ukuthi baxoxisana nabaqashi babo. Ingxoxo kusukela sibe khona nje lesi sigameko zibe zinhle noFamusa noSaphi ngenhlelo okufanele ukuthi kusupporteke ngayo umndeni. Kanjalo ke nezinye inhlaka zethu nje kahulumeni njengomnyango wezokuthuthukiswa komphakathi ngosonhlala kahle. uZuma uthi abaqashi bathembisa ukwenza ubulungisi emndenini yosikhombisa. Okusijabulisa kakhulu ukuthi into esayixoxisana nabaqashi bakhe wakuye ukuthi kufanele ukuthi kwenzeke indlela yokuthi umndeni ukwazi ukuphila noma esehambile umfowethu nalaba ke abanye imndeni eminye yayithintekile. Okwasijabulisa kakhulu ukuthi sivumelane ngokuthi ke izoba khona ukungenelela ngokuthi kube khona umuntu ozoqashwa kumndeni nomndeni la kulahleke khona isicishamlilo nalapha ke kwaDlamini kuzoba njalo. Kanti uphinde waxwayisa ngobungozi bomlilo. Siyafisa kakhulu ukuthi umphakathi wakithi uqaphele kakhulu ukuthi kungadlalelwa emlilweni. Umlilo ungaphathwa budedengu ngoba into esifikise kulesi simo esikusona kuyona ingozi. Ubudedengu balaba baqala umlilo lapha ehlathini lakaSaphi wangabusanqandeka sekuhambe imphefumulo engaka nje ngobudedengu. Ezindabeni za1 KZN TV ku-Ayanda Dube ngise-Elenskop eMgungundlovu. Imeya kamasipala kwaNongoma enyakatho likaMthaniya umshangane endabandaba ikhuza ke igameko zokuhlukunyezwa kwabesifazane. Lokhu kulandela ke igameko zakamuva lapho khona umfana omncane edlwengule izingane ezine zandawonye.
kungethusile kakhulu umntaka baba ngoba sikhuluma usuku nosuku odabeni lokuhlukumeza komama kokuhlukumeza labantu besifazana okuhlukumeza gogogo nezingane kunesigameko esenzika kwaWard 17 endaweni yalapha kwaMjiza ngaphansi kakhansela umsanesi la khona enye ingane efunda ugrade 7 noma esikhulile idlwengula ingane efunda uRR yadlwengula ingane efunda ugrade R yadlwengula ingane yomfana efunda ugrade 5 yadlwengula ingane yomfana efunda ugrade 4 isimo leso singesihle nazo nezo esibhekene naso sumphathi waNongoma okufuna sihlale phansi ngaso sonke isikhathi sifundisana ukubaluleka ukuthi abazali abanaka izingane zabo kuba buhlungu khona vele odadewethu basuke ufuna imisebenzi oba naphela imisebenzi ayikho basuke bengekho into abengayenza kodwa babheke phela ukuthi ingane bayishiya kuphi lapho bayishiya khona phela ogogo bebadala njengoba ugogo ekhona nje la ehle nabazukulu kodwa ugogo ngambona ngani umzukulu emva kwendlu ukuthi sekhona kubiselula isingakanani but siyakunxusa abantu bakwaNongoma ukuthi hayi ayibuyeleni emasusweni asifundeni ukuthi ingane yamakhelwane ingane yakho ingane yasendaweni ingane yakho okuyokwenza ukuthi ena nawe ngelila ngikwazi ukuyivikela ngoba mawuthi kwenze kwamakhelwane uthi akakenze kuwe kanti ngelinye ilanga kuyofika sofuna ukufundisa lo mfundiso ukuthi ke sowenza ama-awareness njengomkhandlu kaNongoma sibuyisele emuva ukuyokhuluma nabantu ukuthi kubaluleke kangakanani ukuba sivikele ingane zethu kuvikela abantu besifazane lokhu sehlekile nayo lo mfana u-under age obakabi nawo 18 years so ke kuphoqa ukuthi inkantolo ithi naye akabuye ngomhla ka-19 September kuzoqedela udaba lakhe kodwa nje isimo esibhekene naso suNongoma akusisi isimo sokuqala ziningi kakhulu izimo eziningi ukuze kwakheke indlu kaLukuzana kaWard 1 kubaba umsweli nje ezodonate ngalesilungisa indaba endlu khona kwakade kunyiwa bezugogo enyube zomfana so isimo esinjalo kwaNongoma ziya ngokuya ziyavela kanti ubuntu bushonephi ngoba thina siyihlala Nkosi sindawo engcwele la khona isembatha khona ingonyama ongafanele kuba namahlazo angangalo esiwatholayo namhlanje. Njengendlela yokuthuthukisa imfundo kanye nenhlalakahle kubafundi beingane zesikole sabakhubazekile esaziwe eMersin Lincoln eMlazi eThekwini KwaZulu-Natal kunikelwa ngeinsiza zokufunda nenqalazinda kwenani lika 6 million wamarandi ekhuluma ngesikhathi kuqhubeka kumcimbi kodlulisela kwalezi idingo ngqongqoshe abesifazane ezingane kanye nabakhubazekile ofisi kaMengameli uSindisiwe Chikunga uveze ukuthi kabazugcina lapha njengoba lesi sikole sizophinda sakhiwe kabusha kwenye indawo ngenhloso yokuqinisekisa ukuphepha kwabafundi bahlinzeka ngendawo esesimeni sokwamukela idingo zabo. Kunikelwe ngeinsiza kufunda esikoleni sabakhubazekile eMlazi zenani lika 6 million wamarandi. Okunye okujabulisayo ukuthi bazoletha ama-interns awu-35 odokotela ukuthi babe khona bazobuka laba bantwana because banama-needs ahlukene abanye baku-treatment and that treatment kufanele mhlambe i-reviewe ukucheck ukuthi sasebenza kahle nama-side effects akhona. So it's a school esinezinto eziningi kodwa kusijabulisa kakhulu ukwazi ukuthi i-Department of Basic Education ine-plan yokuyobakhela isikole esikhulu because umubuka la kuma-reserves esikole sekunento yoku-invadeka kwama-reserves sokunemizi eseyikhona eseduze kakhulu nesikole even if si-well fenced kodwa nje lokho it is concerning but also umubuka vele nama-pylons lawa akhona akhe ngaphansi kwesikole so khona kuyadingeka ukuthi bahambe babe sendaweni enespace esikhulu la bengakhona khona uku-accommodate laba bantwana. Lesikole siqala ngonyaka u-1949 kanti besiyisibhedlela sinabafundi ababalelwa ngaphezulu kwamakhulu 4 kanti siqala ku-grade R kuya-ke kumatikilitsheni kubikwa-ke ukuthi umatikilitsheni wakulesikole ulokhu uqhubeke njalo nokuthola u-100% evivinyweni ezingamatikilitsheni njalo ngonyaka. Uthishanhloko uchaza ngezingqinamba. Sinama-challenges amaningi asikho suitable for ama-disabilities abantwana ebeziyasuka njengoba ngichaza kwakuyisibhedlela yes oyiloko nje okokuqala ama-classes nawo awalingene nabantwana ngoba fanele avuleke kahle uku-accommodate ama-wheelchairs bahlale kahle abantwana. Nasema-hostela nakhona sinengqinamba ngoba abantwana abancane ba-end up behleli nabantwana abadala okungalungile. We are hoping ukuthi lokho kuzolungiseka. Usizo silithola namhlanje luzohamba igxathu elikhulu. Njengamanje njengoba sithole ama-class awu-8 from facet siyazi ukuthi intermediate phase yonke ne-skills center yethu isikhululekile isizofundela emaklasini abukekayo nokho azobe ngcono kunalawa ade khona. Abafundi bazophinde bathole ithuba lokuqeqeshwa amakhono ehlukene kufaka phakathi ezobuchwepheshe besimanje manje
nokunye okuningi. Ngaphezulu kwalokho kunelinye million esizolifaka elizoya kuma skills nelokusupporta isikole kakhulukazi ngoba uma ubhekisisa kahle isikole ngathi infrastructure khona inokumosheka, so sizongena ngasesayidini ke thina lezi zinto ze-IT, oma computer, nokuthi kube khona abantu abazoza la bazofundisa abantwana ngecomputer. Ey'ndabeni ze-One KZN TV kube kuNtomkhona Mvubu ngeseThekwini. Ake seyitolweni nebesilo sobuye sibuye futhi nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi ukuthi nisahleli nathi kwindaba zethu ze-One KZN TV. Nazo kwezona ehamba phambili namuhla. Ixotshiwe inkosi yakwaButhelezi oPhongolo. Sekusanele ukufa isicishamlilo esalimala eMpophomeni. Kanti kudlwengulwe izingane ezine kwaNongoma. Umphakathi waseMpophomeni uthukuthelwa ngaganunu abashisa amathayi wavala umgwaqo namuhla ukhala ngokucinyela ugesi. Laba bathi bathathe lesi sinqumo ngoba iyona ndlela lezwakalayo kulelizwe yokuphazamisa ukusebenza komgwaqo kuzunakwe. Baveza ukuthi okubhlungu utha kuyona yonke imizi ethintekayo uma ngabe kunenkinga kagesi, kepha umasipala wasemngeni uvela ufika ucimele wonke umuntu ugesi. Elinye ilungu lomphakathi lithi yebo impela bayavuma abawukhokhela ugesi, kepha kukhona abangakwenza ngoba abasebenzi. Umphakathi waseMpophomeni uthi awunayo inkinga yokukhokhela ugesi, kepha ufuna kuvula amathuba emisebenzi. Laba basho lokhu ngesikhathi beteleka bevale umgwaqo omkhulu oxhumanisa iHowick kanye neBhulwa. Laba bathe baqondi kungani bevalelwa ugesi. Hayi ukuthi sinenkinga ukuthi siwukhokhela ugesi, asinayo inkinga ukuthi ukhokhela ugesi. Indlela abenza ngayo esingahambisani nayo. Kungcono kube ugesi bawuthatha uma bezosebenza lapho kuleyo ndawo ngaleso sikhathi. Hayi ukuthi ugesi basicishele ngalesikhathi bengakafiki ukuzosebenza kuleyo ndawo. Yabo? Ngoba manje ngale nkathi ugesi singena ukudla kuyabola endlini. Khona abantu abadala baphuza ama medication. Khona izingane ezidla, khona izingane ezisikoleni ekseni. So manje uma ukuthi abakwazi ukuthi basibuyisela ugesi, ayikho into esingaphila ngayo. Inkinga yethu ugesi njengesila. Imisebenzi ayikho. Yabo? Ngeke usebenze, ngeke ukhokhele ugesi ungasebenzi. Yabo? Ngoba mhlambe nabo bayahlangabeza ngendlela abahlangabeza ngayo. Yabo? Manje indlela abenza ngayo abasicabangeli thina abantu abamnyama. Abasenawo nalaba kade benawo ugesi. Asiripotheli ukuthi inkinga yini. Uma sibuza upapa sisikhulumile namhlanje na ekseni simfonela namaphoyisa. Wathi ugesi urojiwe eMpophomeni. Yabo? Okay, siyavuma ugesi urobhile. Kodwa abasivulele benze ngendlela right. Asinqabile ukuthenga ugesi, asinqabile futhi ukuthi siwukhokhele, but abenze ngendlela right, yabo. Ngoba ukudla kuyabola emafrijini, inkinga ile ukudla kuyabola izingane zesikoleni. Bathi ugesi usuhambe isikhathi eside. Ugesi usunesonto la kuthina kuMhlongo Road. Kodwa kwamanye amawadi usuno 2 weeks. Yabo, kwezinye indawo khona ongangeni uhamba uyothenga awungeni futhi nasekadini. Khona kade babhalisela ama prepaid la amamitha la wamasha abakaze bawathola, bawabhalisela ngo2021 2022 abakawatholile kuze kube manje abafakeliwe. Kanti bathi ukuvala umgwaqo isona sisombululo yize kuphazamisa ukusebenza kwezinto eziningi. Siyacabanga konke lokho kodwa nathi akukho esingakwenza mesingenakho ugesi. Nathi sinabantu abadala abaphuza ama medication. Hayibo leyo nto. Abantu abadala abaphuza ama medication umgaqo siyabona ukuthi uwona osebenzayo. Iwona amandla esinawo ukuthi sivala lo mgaqo imfuno zethu zizozwakala. Kanti umasipala umngeni uthunyelele imibuzo ezindabeni ze-One KZN TV ku-Ayanda Dube sePhophomeni eHowick. Ngqongqoshe umnyango wezokuhlaliswa kwabantu kulesi sifundazwe usiboniso Duma uhambele kwa34 eKenville eThekwini KwaZulu-Natal kuyokwenza ke imizamo yokuthi abantu abashelwa izindlu zabo bakwazi ukuzibuyisela kabusha kwesikhashana. Kuzokhumbuleka ukuthi ekuqaleni kwalenyanga kwasha izakhiwo ezimjondolo abantu abangaphezulu kwama400 balahlekelwa ngamakhaya abo. Ungqongqoshe uthi babone kubalekile ukuthi balethe izinto zokwakha amakhaya esikhashana kulabahlali bala eKenville noma beyohulumeni besalende ukuthi bebatholele indawo ehloniphekile baphinde bakwazi ukubakhela izindlu
ezinesithunzi. Lesimo sekusona ke njengamanje ngoba isimo somlilo siyazi siyafika. Siyabalekela sibanikeza yonke ke material imndeni u237 ebekade ishelwe izindlu zawo. Sesibanikezele bonke material nje ubona nje nala ngemuva baqalile bayakwazi ukwakha sebezole endaweni eziphephile. Kodwa inhloso ngqangi yethu neyetheku ukuthi sibathole indawo ezaba permanent ngoba these are temporal measurement ukuthi bathole indawo bahlale kahle ngoba asafisi ukuthi bakhombe uzokwakha in a flat line. Asifisi bakhombe uzokwakha in a wetland ngoba sicabanga ukuthi lokho kuyasihlupha kakhulu ukuthi uma uhlala endaweni ezishozi njalo izulu lizophinde lifike lishaye. Amalungu omphakathi athinteka abonge kakhulu kuhulumeni nokunakekela nokwesekwa asebekutholile kusukela kwenzeka lesi sigameko. Kwesihlela nenhlakelele le sekunzima ukuhlala etendeni lapha nje suka lapho nje sihlole lapha etendeni ngibonga kopholi ophezulu indlela besisukumele ngakhona. Yaqala ngqa ukubona kwenzeka ngalendlela kwenzeka ngakhona bendlela basinake ngayo nje kakhulu laba besinikeza imaterial yonke sakwenza sihlanganisa kwaphuma nje bese sihlinza ngihlele endini nje manje mina ngibonga kakhulu ngoba basinakekile suke ekseni kulabafolo bebefika la besinaka ngokudla yonke into so ngiyabonga nje kakhulu akusafungeze kufana sekuqaleni lo sibathe senzeka. uDuma ubesenxusa umphakathi ukuthi uyiqaphele isigameko zomlilo kungakhethi ukuthi sehlobo noma isebusika. Sibaqwashisa nganje umphakathi ukuthi ke kubalekile ukuthi nakhona nomade ukhanyisile ulale mosolala uvale ukwazi futhi nakhona ukuthi ucishe into yonke nje engabe bafake ngomentshisi langabe umlilo ngoba kuyiqiniso ukuthi kuba imiseki yomuntu ohlambe ngekhandlela lakhe eyodwa meqhamuka umlilo mase iyathungeleka ishe yonke imjondolo ngoba kuyiqiniso manje ukuthi ayikabi fire proofed. Ngalo ndlela siyafisa ukuthi bazi baqwashise batshele almost bonke labantu lemphakathi isizathu siyokwenza ukuthi kube ngcono ukuthi angabikho into ozoshisa ohlobo nakhona kanye niyalwazi ivino tshani lisuke selikwazi ukuthi luthathe kalula umlilo mase beyalimala abantu abaningi futhi ke isimo sakhona siloke silimaza uhulumeni ngoba isikhathi nesikhathi siloke sofaka imali endaweni ezise-temporal kusho asikwazi ukuqhubeka siye phambili kanti sefuna siqhubeke siye phambili siyothola umhlaba mase kuye umkhandlu approve izindlu eziyobe sezipermanently bezohlala khona sakhona yonke ke into eyinsiza lokuthiwa i-service delivery nama-services. Ngutebogo Sibisi wezindaba ze1KZN TV kuchannel 261 ngeSecondville eThekwini. Ibandla lamaluthela eNdlangube empangeni enyakatho kaMthaniya livala inyanga yamadoda ngokuthi lihlanganisa amadoda kanye nomphakathi bezokhuluma ngezinto ezithinta amadoda. Obeyisikhulumi sosuku esiqavile uDokotela uZakhele Shamase ukhuthaza amadoda ukuba kakhulume ngezinto abhekene nazo emakhaya ukuze kunciphe igameko zodlame lobulili. Njengoba ke siyiphethe inyanga kaNtulikazi neyaziwa ngokuthi inyanga yamadoda, ibandla lamaluthela eNdlangube enyakatho kaMthaniya belihlanganisa amadoda kanye nomphakathi akhelele ndawo ukuzokhumbuzana ngokubaluleka kwendoda kanye nezinto ezenza umuntu wesilisa abe yindoda. Isiqubula bebesebenzela phezu kwaso sithi ke iqhaza libanjwe ngamadoda ekwakheni intsha abafana namadodakazi ukuze kwakhiwe iNingizimu Afrika enenqubekela phambili. Iqhaza lo baba akusikhona phela ukuthi kuthiwa ubudoda bukhulelwa insizwe yayibonela. Cha, iqhaza lo baba ukuthi likhulise kahle ingane zabafana amadodana ukuthi ziphathe kahle abantu besifazane ziphathe kahle nomama. Akufanele ingane idelele ekhaya, ingane fanele ukuze yakhe umuzi wayo ibe indoda izinze fanele ikhuliswe lapha ekhaya ukuthi umuntu wesifazane akahlukunyezwa, ingane ayihlukunyezwa. No baba ke nabo ngoba khona abanye phela uthola ushiya ikhaya ayohlala le Kopholo noma ashiya ikhaya angabi lutho nje ekhaya anganaki thola ikhama seliphethe umama. Manje lokho kuba nomthelela einganeni ukuthi sezingamhloniphi nobaba. Umlayezo wethu yilowo. Leli bandla liphinde libe nenhlangano engenza inzuzo elekelela umphakathi. Uhlalwa lenhlangano iEphleni Development Projects uthi ke inhloso ukuba besize umphakathi njengoba ke bebungaza inyanga yamadoda babe nesifiso sokuthi bahlanganise besilisa ukuze bakhulume ngezinto ezithinta abesilisa zibenze amadoda. Osukwini lanamuhla ke sithe ake senze usuku lobaba njengoba kuyinyanga yobaba uJuly. Lezi zinto esibuka kude emalokishini sibuka kude emadolobheni sifisile ukuthi ke siyithathe sizoyilethe emakhaya nobaba bangakithi nentsha yangakithi abesilisa nje bonke ke bebone ukuthi makuthiwa kuhlangene abesilisa kusuke kunjani kusuke kuthiwani. Akugcinike lapho
Njengoba leli bandla libheke ukusiza umphakathi kodwa ke lisabhekene nenselelo yokuqedela indlu yesonto nabathi ke bafisa ukuthi ke le ndlu isetshenziswe ukulekelela umphakathi uma inemicimbi yahlukene singabala imingcwabo, imishado nokunye okuningi ke banxuse ukuba balekelelwe ukuze bekwazi ukuqedela lesi sakhiwo. Noma kuwumcimbi ukugqugquzela amadoda nabantu besilisa ukuba emphakathini emakhaya eindaweni zonke babambe iqhaza kodwa kakhulu sinanaka umsebenzi walendlu yesonto esinesikhathi ngapheli esifisa ukuthi bonke abantu besilisa eSouth Africa KwaZulu-Natal eKingcetshwayo eMhlathuze awu nkosiyami sinqenqa iqhaza lenu ukuba kenzolibamba lapha lendlu iphele sikhonzele kuyo sonke kanye nani isiphelile. Njengomholi waleli bandla lamaluthela lesakhiwo siyakhiwa ngoba sakhiwa nje sakhiwa abantu abangasebenzi khona ogogo la abahola impesheni. Ngakho ke siyacela ukuthi uma kungakhona umsamariya onesihabo ongaphosa isandla ukuthi lesi sakhiwo siphele ukuze sikwazi ukulekelela umphakathi ngoba lesakhiwo umphakathi wonke akuzukuba uyobandla kuphela kodwa wonke umphakathi okhona endaweni uzosizakala kulesi sakhiwo. Baphindeke badlulisela nangamaphasela okudla kulabo abaswele njengendlela yokubuyisela emphakathini. Lezigeze indaba zo-1 KZN TV ngekusamukeliso Nqulunga ngisendla Ngubo Bangeni. Ake siphinde futhi seyedolweni nebesilo sobuye sibuye nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV. Nazo ke zona ehamba phambili namuhla. Icotshiwe inkosi yakwaButhelezi oPhongolo. Sekusanele ukufa isicishamlilo salimala eMpophomeni. Kanti kudlwengulwe izingane ezine kwaNongoma. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu-18.28 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe ngu-19.83 kwi-euro yase-Europe libe ngu-23.51 kupondo waseBrithani intengo yegolide yona ngu-$2,370.71 ounce kuthi intengo yoil engahluziwe ibe ngu-$82.37 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Embule Mbofana eKaizer Chiefs seliveza ukuthi selekela hlala phansi laxoxisana noma kade bonwe ngonozinto leli qembu iTumele Ngikhune ngekusasa lakhe leli qembu laseNaturena leyikashintsha guluva. Ukhune neminyaka engama-37 yobudala akakayisayini namanje inkontileka entsha naleli qembu futhi ubelokhu ekulelizwe nangesikhathi leli qembu lenza amalungiselelo esizini entsha ezweni laseTurkey. Kuvela ukuthi Chiefs ihlele kumnikeza kumsebenzi ngaphakathi enhlakeni zalo leli qembu okwenza shabalala amathembu ukuthi lo nozinti uyokuphinda bonakale evimbela iChiefs endini. Ake sibheke nasisimo sezulu esingalindeleka. Yena nabakaqambu lankomo zilahlekile zodliwa umdlebe kwasoshangana kwamzimba umntana nethimba lonke le indaba sithe ixabene. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.